Emagumbini amanomhlaba siyabingelela uDlamini lo useMpumalanga umthandazi Mbulu khona ekhaya. Wena olapha ekhaya uhlushwa yimoya emibi, uhlushwa isilwane ekhayeni akulaleki nawe ebusuku awukhona ulala Mbulu khona ekhaya, awusaphili yakho impilo, khona into esikulawula kuwe emzimbeni wakho engumoya omubi. Ngizokunika Mbulu khona ekhaya nakho. Uzogeza ngako 7 days. Langa lokuqala uthole inkukhu emnyama, uthole inyongo negazi, ufake endishini, faka amanzi, ukhethe isipuni la ugezele ngaphandle komuzi, leyo nkukhu igubhele phansi, ukhulume ukuthi wonke umuntu ongenza okubi nento yomemisa silwane. Wena moya emibi, mawungifuna ngithola la, ufika kule nkukhu ubugeze ukhulume, uyigcibe le nkukhu, uyigcibe ngeenyawo, uhambe ekhaya. Suyageza ke everyday ntambama, mase ugeze ngayo ungachithi ekhaya, uchithi ngaphandle komuzi Mbulu khona ekhaya. Nayilento ushumisako bese uyakhuluma ukuthi imali mayingithande, mangibe nenhlanhla, zivuleke into zami, ngibile esimeni sami, konke okungumdliwa kimi nokuyisicitho nokungamashwa nokuyisilwane nokuyinyoko ngilamlamba makusuke kumina. Uyishumisele wena Mbulu khona ekhaya. Uthole isikhali nje kanje, uthole nje into abayingubo noma itshalo, uzimbonye Mbulu khona ekhaya, bese-ke uyashumisa kanje. So uyakhuluma ukuthi imali mayize kimi, mangibe nenhlanhla, mangiphumelele, ngithandwe ngabantu, ngibe nogazi, yonke into abangicabala yona mayibele emuva, konke nje kuyisilwane makusuke kumina kubele emuva. Suka namhlanje bese uyazimbonya la ngaphezulu ungagcoki, kodwa ngaphansi ungagcoka kunankinga, but into eyisikhali nje kanje ukuthi akubele emva konke okubi abangigangako, abangenza okubi. Lala ekhaya mabe nokuthula, la ekhaya mabe nenhlanhla, la ekhaya masiphumelele sonke, yonke into engumdliwa la ekhaya mayisuka. Udikoloshe isilwane kulamlambo la ekhaya ngiyocosha, ngifuna kukhanya, ngifuna imali ibe khona kumina. Ngifuna kuba namabhizinisi amaningi, ngithola amathenda, ngithole umsebenzi, ngibe nenhlanhla, ngibe nogazi, konke okubi kimi kukhweshe, kumele kukhanye empilweni yami. Ngiyakhulekela njengamanje nami konke engakwenza kabi namhlanje idlozi lami lingixolele, noNkulunkulu angixolele, konke makukhanye, konke kube yimpumelelo. Cela kuvuleke into zami ezavala, izimali, imisebenzi, kuvuleke ingqondo esikolweni, ngiphase, ngiphumelele. Bonke abantu abangibheka bangicabangela into enhle, into embi ingenzeki kumina, ibile emva kumnikazi wayo. Mbulu khona ekhaya, yonke into esenza kuyikhulumisa, iswasho, umuthi, umkhuleko, ungene emanzini, ungene epophomeni, khuluma ukuthi ufuna kwenza ini. NgiseMpumalanga noDlamini Mthandazi, mangidinga singahlola online, video call Mbulu khona ekhaya 200. Iwasho zala ekhaya mayidinga ngiyakuposela, or mawudinga into zala ekhaya Mbulu khona ekhaya, whatever ala khona khona kuthiwa ukuthi engakanani, ngiyakwazi ukuba ngipose Mbulu khona ekhaya, naku nje kuyegoli Mbulu khona ekhaya, Johannesburg nakho kuyegoli Mbulu khona ekhaya. Lokhu kuya eSoweto Mbulu khona ekhaya, kanti futhi nokunye lapha kuya eDurban, okunye kuya eKZN. Nkosi nibusise, uzawuphila.